Ngibingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Ngibingelela zonke izihlalo ngokwahlukana kwazo. Nginamazwi asenhlizweni yami asitholakala encwadini ka-Exodus 8 ivesi elika-20 kuphela. Inhlupheko yesine yezibawu. uJehova wayesethi kuMose, vuka ekuseni kusasa, ume phambi kukaFaro, bheka uyaphuma ukuya emanzini. Thana kuye, uJehova usho kanje uthi, bavumele abantu bami ukuba bahambe bangikhonze. Sibhekene nesifo se-coronavirus. uNkulunkulu usinxusa ukuba simkhonze. Nakulesi simo esibhekene naso, uFaro wayemelene wakungiyena inkosi eyayibusa ngaleso sikhathi sabantwana baka-Israyeli ababesezweni lokugqila eGibhithe. Bakhetheka babaseGosheni abantwana baka-Israyeli, wathumela uMose ukuba abakhiphe khona. Nathi indlela uNkulunkulu asigcina ngayo manje ukuze abantu basuke ezintweni zasezweni, ubalihlele ukuba bahlale kanje ngalendlela ngoba isifo se-coronavirus sibekwe njengezibawu ezizohlasela abantu bonke. Kepha uthi meqhubeka kuwona Exodus, ngiyakubahlukanisa abami babe ngabami, kuthi abasezweni bayaqhubeka ibona bayodliwa yilezo zilwane. Lesifo uma sisibheka kakhulu sidla kakhulu laba abakhulileyo futhi laba abacebileyo okuyibona ababhizi bagcocomayo emazweni angaphandle. Lesifo sihlasele kakhulu, kodwa okwethu ukuba masimkhonze uNkulunkulu